Mewe kazimusho uvuna amandla Nkosi amakhosi uNkulunkulu aphakade. Nawu umbukelo khona ekhaya Jehova amandla moyo ngcwele emdalweni zomhlaba ukude Nkosi amakhosi. La egula khona nje amandla akathinta khona bambe khona njengamanje Nkosi amakhosi. Ubuhlungu ekhanda inyawo. Unama CV makabeka sengathi ngaphezulu njengamanje uNkulunkulu aphakade. Moyo ngcwele wenkazimulo. Lezo mhlaba khaya sikhandela imhlophe. Yokhanya yonke into. Ngisho kukhona ogula esibhedlela akambize ngegama ubani iphila. Noma ufuna umsebenzi asho ukuthi ngifuna umsebenzi endaweni ethile bangicashe. Noma ugula unani, noma unenkinga emaphupha, khulume njengamanje uNkulunkulu aphakade athembele kumina njengomprofeti nami umthandazo. Nkosi amakhosi ngithumela inhlanhla nemphumela engizwe phakade. Haleluya. Mbukelo khona ekhaya sithanda ukubonga kulabo abakhona emakhaya kulabo asebangichasile kwakhona imali abayifakayo ma 300 200 rand imali ukuthi ngikwazi ukuthenga amathayila akuphi asenkonzweni. Mbukelo khona ekhaya ngichase mina ngichasa ibandla nebazalwane nawe uyosizakala ke ibandla nebazalwane. Sande ngikhulekela labo bantu labo abenze lawo mandla lawo abenzele lokho okuhle. Ngiyakubonga kakhulu mbukelo khona ekhaya. Nezolo ngiyabonga ngifani nabantu abaningi abacela kuphela sicela umkhuleko sicela ini ababonga mbukelo khona ekhaya. Right kulungile ke ngikhona eDimprove eSoweto nge5 mbukelo khona ekhaya. Kulo nyaka lo uzokwenzeka imali. So la February kwenzeka imali so la manje kuyakhaya izinto ziyenzeka mbukelo khona ekhaya. Yethemba kholelwa. Mbukelo khona ekhaya. Lapha ekhaya namhlanje siphethe imbiza kaDokotela nayi i200 mbukelo khona ekhaya maguqulula mbukelo khona ekhaya. Nenkinga yesinye ufaka class plate mbukelo khona ekhaya. Umuntu wesilisa unenkinga kahle sakhona ubashela kumama ekamelweni khona ukugula khona ngoba ukugula isakuthola saphila emhlabeni imikhwepho nakonke mbukelo khona ekhaya iyasebenza kakhulu iphuzi ithenge imbiza kaDokotela bani umthandazi mbukelo khona ekhaya. Bese kuba namanzi kaDokotela umthandazi mbukelo khona ekhaya amanzi empopho wafaka imali phakathi wakhulumise point of yenze kuphi empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. Ngiyakuthembisa mina ungaphelanga ngamandla lo uphile emhlabeni ufuna impilo iphushe izimpilo enjani ilunge. La ekhaya futhi mbukelo khona ekhaya siphethe bani uthandeka mbukelo khona ekhaya 200 mbukelo khona ekhaya uyageza uyafutha nobani novuma ngoza namhlophe uyafutha uyageza mbukelo khona ekhaya. Yenzeke imanga lapha ekhaya mbukelo khona ekhaya kwaDokotela mina bani umthandazi siphethe bani locksmith niyakwazi nonke mbukelo khona ekhaya 200 nawo uyageza ube negazi uthandeke mbukelo khona ekhaya. Isicitho amabhadi amasha aphuma la noma ufutha 200 mbukelo khona ekhaya. La kuyakuphakamisa ukubekwe elinye izinga. Dose nendaba zakho isondezoduzana nawo ukhumbe namaphupho 600 mbukelo khona ekhaya. Na kuyathengwa la ekhaya kwaDokotela mina umthandazi. Sakhele wena mbukelo khona ekhaya. Sibuye la awukukhona ukukhala ngo-red card. U-red card wenza imanga athageza ngafutha ngaba khona ofona kwathi ngiqubuke wonke umzimba. Yey zaphela induku zala ekhaya ziyaphila kumnikazi wazo. Bathi isikhuni siyabuyela lo sibasile mbukelo khona ekhaya. Na red card 200 mbukelo khona ekhaya. Yellow bond la ekhaya na ukhona 200 mbukelo khona ekhaya. Uyafutha ngawo ugeze ngawo. La ekhaya mbukelo khona ekhaya igezo ezahlukahlukene igezo usho osifunako. Nansi sikhona uyageza uthuza mnyama namabhadi namasho nala futhi khona uyageza ucela ugeze ngawo before babhizi ngani ngale washo. Usho osifunako ufale isipink ufale esipurple ufale esiyellow. Sikayelo bond isigezo zenza imanga legezo la ekhaya uthasibe sinye mbukelo khona ekhaya wazi wonke zenza into efana nayo. Namakhandlela 10 rand 10 rand 10 rand asabusisiwe zenzeka imanga mbukelo khona ekhaya. Nansi ibhodlela alithana boba nebhodlela li 1000 le mali elenhlanhla ekudonsa izinto esekudeni mbukelo khona ekhaya. Kukhona ke bese ngiyakunikeza kona okuncane okuhamba nale bhodlela makukhona okuqedako ukubolekisa ngemali imali yakho abafuna ukunikeza yona nabantu sebakujikela sebakulahlile makwathi nje kancane qho phakathi emanzini lento le ngayikha ngakuthela athi mina hamba ugeze ufake ibhodlela phakathi ulethe sethathe uthi le metshisi ufaka la phakathi ulifaka phakathi emanzini. Izinto mbukelo khona ekhaya. Mbukelo khona ekhaya siyakholwa uNkulunkulu. uNkulunkulu wasipha namandla ukuthi ngeke ngizokwazi ukuphekela ukudla endlini sukuma ulungisa impilo yakho ngeke ngikwazi ukukwashela ngufuna ingqondo zami zingcolile zidinga ukwasha yosikhaza le washo asisho ukuthi siNkulunkulu cha kunezinto efanele sidiliza thina ngoba inyama iyabunyebonyeka inyama iyathakatha inyama iyagama mbukelo khona ekhaya. So lezi iwasho noma ngiyenza lezo kaDokotela bemthandazi iyakwazi ukuthi isize ini inyama yakho ivule iminyango evalekile mbukelo khona ekhaya. So njengoba wazi ivini nemoto ithenga igaji insha inhle but nase yangaphandle ishiswa langa
imvula, izintuli. So ke nawe umukelo khona ekhaya sozaliwe wabelethwa wafunda isikole siceda sekufuna ukugana sekukhona sebakuvala sekufuna ushade sekukhona sebakuvala futhi lo msebenzi bakuthatha kanti yibo abaphumelayo. So kufuna ulwe umukelo khona ekhaya ulwe nani nempilo yakho. Ungangikhohlwa ngikhona i-Deep esawethu uNkulunkulu nibusisa kakhulu kwela bakhona emakhaya azibani uDlamini. Ngiyabonga kini nonke eningilandelayo bakwela bakhona emakhaya. Balandeli bami ngiyajabula kakhulu uma ningabe ningithanda lokweqiniso. Ale khadi kaDokotela ungakhohlwa ukuba nalo umukelo khona ekhaya. Labantu enibabonako sebaphambili sebadumile nami ngibheke khona ngijakele khona. Kodwa ke manje uduma icala kanje ungabi nomona. Bayeke labantu abathwele abathwasile bathandazi bafundisi bosomabhizinisi abashadile abanemali abanemathenda. Lungisa okwakho ake ngilungisa okwami. Lento ngayiphiwa mina isegazini kumina umukelo khona ekhaya. Ngikhona njalo ngesonto umukelo khona ekhaya. Ungakhohlwa thumela SMS sangumgcibelo nangosonto nichubeke ninikele bakwela bakhona emakhaya. Hayi kumina ninikela ini isonto. Imali ayifaki account yami no uyifaka iba lapha ku Standard Bank bathi istafathat uyifaka nase FNB e-wallet uyifaka nase futhi ku Capitec. Bayikhipha bazalwane. Lo osifakela nje imali sobe simkhulekisa ngesonto hayi ngoba sinquma imali yakhe yini ukhombisa inhliziyo enhle. Ufakele mina imali akangazi ungibonde ngikhuluma ka YouTube ufake ibandla lami imali ukuthi ikwazi ukuthenga ini ithayile sikwazi ukuba nendlela yani yokukhuleka. Inkosi ibusise mfowethu seyifunda incwadi selifunda liphepha esho ukuthi mali ibiya kuwena ngesonto. Nani nabaye ningalahle emathemba. Lokunikela kwakho khona uzokwenzela umsugodle 50 rand ungamgodli 200 rand ungamgodli 150. Lokho unikele senzeka imali sakhe isonto akwakhiwa indlu yami cha kodwa ngi5 ka February ngikwenti sowethu lokudingako ebe ngikuphethe umukelo khona. Nabe kukho umuntu ohamba isithandwa sakho uyasidinga ende futhi sasithanda ibakhona Dokotela. Woza wena thenga khandlela kabani kaDlamini uthenga insebenzo yakhe. Umuntu okushila uyawubuya asemthakathi ngoba kunecitho ifake kuze lo muntu akulahle akushiye kanje. Umukelo khona ekhaya nabakufuna emsebenzini bazokufuna ngenkani. Okwenzeka kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. I'm a prophet Dlamini umthandazi emfulo ongashi. Inkosi yamanzi iyona lena umukelo khona ekhaya. Ngivule bevalile labathi khona kungena khona mina ngizongena. uNkulunkulu ayibusise njengamanje la kubuhlungu khona kukhona nenkinga yeinyawo ziyafutha kukhona uphethwe ikhanda kukhona uphethwe isifuba kukhona ubuhlungu ekhalo kukhona ongakhona ukubamba nje imali. Nabe le mali ikhona nje manje phakamisa imali ubambe ngesakho sandla ushweleka imali ngifuna ukukhuleka njengamanje. Manje nenkinga ingqondo esikoleni yakhohlwa sayibhuke esikole ngifuna ukukhuleka njengamanje. Nabe nenkinga yemoto yakho hamba imoto njengamanje ngifuna ukukhuleka le moto mina ngifuna ukukhulekana nabani nawe. Nabe nenkinga relationship baba umuntu wakho umuntu wami sixabana kakhulu sineyinkinga awuhlala lapha eceleni kwami nkosikazi manje baba kamhla eceleni kwami ake sikhwele ngiyamfana nanguya ongumprofeti sike sikhwele sibone ukuthi kuzokwenzakala ufuna ukukhuleka idemoni ehlupha thina. Nabe nenkinga ikhandla umuntu benakho ikhuphe njengoba yeshikisha nenyalo ngifuna ukukhuleka awuhlungu sinye shikisha lesinye awuhlungu amadolo nenyawo shikisha njengamanje ubuhlungu ikhanda ubuhlungu amehlo babambe ngiyakhuleka njengamanje. Yawe ingcwele moyo nkazi umuntu amandla chofanele mkhwesa beka ukula phanda umbulo khona ekhaya kosamakhosi ngiyamkhuleka nje manje moyo ngcwele makwenzeke imanga empilweni yakhe Jehova namandla. Lokunzima lenkinga sengiyibikile njalo ngayikhuluma lo semkusho njengamanje maqaleke usuke empilweni yakhe kosamakhosi. uNkulunkulu aphakade Jehova namandla mkhwesa beka mdalezwe emhlaba nkosana namandla kosamakhosi. Phela ukuphila ngongcwele phela impumela kosamakhosi Jehova namandla ngiyethemba futhi ngiyakholelwa kuzakwenzeka njengamanje. uNkulunkulu aphakade yoba khona imali mabhizinisi kube kuhle yonke into apho amahle avuleke nkosamakhosi. uNkulunkulu aphakade ehlela kuwo njalo njengenkwizo sezulwini yoza namandla umoya oyingcwele umoya wenkazimulo Jehova ndomkhosabeka. Ngithi mina makukhonekthana njengamanje nkosamakhosi thinta uNkulunkulu aphakade umoya oyingcwele lulingano yakhulule kumina njengomprofeti emthandazi kuyawulunga kuyawukhanya egameni likaJesu sephakade. Haleluya. Kholelwa senzeke imanga. Nkosi ibusise ngikulo khona kanti secretive ngohlala inombolo la ngentasi. Amen.